Sho bafethu. Bafethu, ngisacela kucacisa la. Mamfambatana. Ngicela nangabe kwentekile ukuthi i-boyfriend yakho ikonile, ungayi-address as all men. Mconze. Conza nje yena straight. Usho nje ukuthi yathi Sihle Bhembe waseMankayane, cha shem uyinja. Hayi lokuthi bonke bafana setinja, he sonke sesiyangena nathi, sathi nekuthi kwenzakaleni, but sesitikhanza sitinja. Mina sometimes ngitive ukuthi uyathi vele ngathi ngisalibhovanyana. Bafethu, hayi man man, like conza umuntu wakho straight, usho ukuthi uyathi izibani wakabani uyinja, hayi kufaka incumbi ebamvu lapha innocent. Nathi majida siyekele le mfe ukuthi mamfombatana athanza imali. Ah, okay, fine, vele mamfombatana athanza imali onke ayati nawo angangifakazela uthi la imfuna ukuthi emamfombatana tinyoka. Conza lo muntu loyinyoka, usho ukuthi wo ntombi zodwa, uthi ntombi zodwa shiba wase Mgungundlovu, cha mayeshe msisi uyinyoka. Ungishiyile wangishiyekela bhekumuzi ngekuthi yena uyakwati kuhlinza futhi unemajobo ya timvo letingento wabo ntombi zodwa le. But nangabe kungimbali, usho ukuthi oh mbali kunene wase Fairview North, hayi shem ungishiyile ngokuthi mina bengingamdizeli, wahamba waya kubhuti wepholo lebovu. Like ukuconza umuntu kungangeni nebantfu labanga laba innocent bangati lutho. Kanze amamfombatana lonke sekatinyoka, akati noma uyatifikela nje sotshelwa ukuthi uyinyoka. Hayibo, kwentekaleni manje? Ngabe mhlambe, hayibo bafethu, hayi angisathi ngithini, but nje yeah.